Ingane zami. Ngiyawubona wonke lo mhlaba lo. Suka nje la, kyale. Yonke le ndawo ngelinye ilanga kuyobe yini. Baba kwenze njani wasiletha lapha namhlanje? Hayi, isizathu sokuthi nginilethe la ingoba ngifuna unichazela ngokubaluleka kwawo lo mhlaba lo. Kodwa ubuhlezi utshela ngokubaluleka lo mhlaba. And nase sifana njengobazazi lo mhlaba. Ya mfana wami, kumele lo mhlaba lo nginifundise ukuthi niwuphathe kanjani. Ukuze mangingasekho emhlabeni nikwazi nani ukuvikela phela. Ngoba baningi abantu abawufunayo. Kodwa baba kusiza ngani kuba nomhlaba omngaka ekubeni ungasebenzi, ungasetshenziswa? Why uvela ungadayiswa nje bese uthola imali? Uyagula wena manje. Lo mhlaba ubaluleke kabi kuthini. Wena into yazi nje imali kuphela. Uqinisile mfana wami. Lo mhlaba lo ubalulekile emndenini wethu. Sawushiyelwa wokhokho nathi kumele siwushiyele izizukulwana zethu. Angeke nje sivele siwudayise kanjalo. Kodwa baba kusona isikhathi sakudala somkhulu nokhokho lapha khona kubanga umhlaba. Esikhathini samanje kudingakala imali. Imali? Hayi, ungajahi imali ngane yami. Imali ayinamsebenzi. Into ebalulekile izinto eziyigugu futhi esizithandayo. Wendodana yami kanti isikikizane la ekhaya kunini ngilindile ukuthi ufike nentombi kodwa lithi sengaze ngikuke. Hayi ma awazi nje mdala elikusa-eli mina for lezo zinto. Hawu kodwa mfana wami ukhona-ke nje kodwa uhlekisana naye. Ya ma yena ukhona engihlekisana naye. Kungcono uma kunjalo. Wangihlebela phela uba lo nenhlanhla engane. Eish ma intokazi yalapha kaZondo Mandisa. Sandile mfana wami. Ngakutshela ngaloya mndeni. Angifuni lutho elihlanganisa naloya mndeni. Ma ngiyazi ukuthi anizwani naloya mndeni. Kodwa ma uMandisa uhlukile ukuthi anikho right nina mina uMandisa ngiyamthanda. Awusangilaleli Sandile. Cha ma akukho njalo. Ngifuna uhlukane naleya ntombazane. Thank you. Oh. Alright. Ya ngiright. Yazi mama angisakwazi. Indaba usuyayivalela. Njengoba nje kunzima ukuphuma lapha ekhaya cause indlela abangigade ngayo. Yazi nami mama nginenkinga lapha ekhaya. Kwenze njani sithando sami? Uma akafundi ubudlelwane bethu and ufuna ukuthi sihlukane. Kanti ingane imndeni ethi ingezwani cause nje nasekhaya bafuni ukuzwa lutho ngabantu basekhaya kini. Cha mina ngicabanga ukuthi ikhona history thina esingayazi bona bayazi. Kodwa noma kungenzakalani phakathi kwethu ngicela wazi ukuthi ngizohlezi ngikuthanda. Ngiyakuthanda nami mama. And ngifuna wazi ukuthi nami ngisoze ngishiya noma kuthiwa imndeni ethu izondana kanjani. Ngibona sesizoshaya isikhathi sokuthi ngihambe cause noma ngisezobuya vele emsebenzini. Singahamba. Papa ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda nami sekulethe. Ngizokubona. Alright, sihambe kahle. Sure. Yeah. The man. Hayi zobuya nkosikazi ngama. Hawu, nami ngibana. Zamhlophe lezi nkomo namhlanje. Hayi fanele zihlubu usokhula phela mama wami. Mama phela ngengikho lesa ngiyibone namhlanje. Yini sekwenzekeni mfana? Ngibona uMandisa nomfana wambambo lapha. Bahambo. Umbambo lo engihlezi ngimkhuza ngayo ukuthi ningazwani nabantu bakhona. Yebo uyena impela nendlela bengingaka ngazi bayathandana. Yazi uMandisa uyadelela uhambela baba ethu amanzi. Uyangidida ke masimi nabafana. Okwesi kakhulu umfana wakambambo baba. Hayi mayibuzo kangithole kahle mina uMandisa. Kodwa okay baba ngicela ukubuza la ungani vele ngafuni leso zihlanganisa nomndeni wami
ngoba phela ayikho into ethena basenzela. Hey, ndodana yami, kumele u-understand lokhu esikushoyo thina. Ukhohlwe ezinye izinto. Izwa ukuthi wena nodade wenu angifuni ukuthi nizwane naloya mndeni loya. Ngiyezwa amasosho njalo. Ya, mfana wami. Iy'nkomo-ke, ngifuna y'khulu iy'nkomo. Zingapho la sokukhuluma lobolo. Baba, waze ngiphuthi ungayiphosisa. Lungile mfana wami, awuyibheke iy'nkomo zakini. Hey, uyakhulu mfana nkosikazi. Asekhulekile bandla. Engadelela uMandisi. Eyihlaza lenganange ngena ubeka lamanzi uze la wena. Uzohlala la. Uyayinisa lo mntwana. Yawena, into engihambe ngizwa ngawe la ngaphandle. Ukhuluma ngani ma? Mandisa ngani yami. Ngelani lihlaza engako ufuna ukuthi bakhona. Usengenzeni mina manje? Akaze sisho ukuthi wena phuma emlandeni wahamba nje usubonakala wahlala inyungane nomfana wakho. Akaze sisho ukuthi phuma emlandeni. Awuma ayikho into engihlanganisa nabafana bami. Akusona indima thina Mandisa. Siyazi ukade njole lapha emfuleni. Baba uthathaphi lo? Akubalulekile ukuthi uthathaphi lo muntu uzwa kahle. Okubalulekile ukuthi ungaphuma kuloya mfana wakambani. Ngiyakuzwa. Ngeke ngizwe ntombazane usathi unalapha uzongithola kahle. Mina shawo. Kanti mama nenzana abafana bami. Thula, uyaphendula nokuphendula unjalo. Kasamazi Hamba kunomhlanga, mina shawo lengane le iyeyisa baba lomntwana. Mina shawo hlaza. Wesandile usuyindoda la ekhaya wena. Hawu ma, senenzeni? Ngiyazwa kuthiwa usabonakala nentomazane yakwazonto engangikhuza ngayo. Hawu ma, uMandisa mina ngiyamthandela, ngeke ngihlole naye ngenxa yenkinga zenu. Oh, usuyindoda mfana wami usuyakwazi ukuyithathela iy'nqumo. Hambe uyithathelele lezo y'nqumo zakho. Ngiqonda uthini ma uthi ahambe ma? Ngiqonda ukuthi hambe kulamagceka la ekhaya. Uhambe uyothatha lezo y'nqumo zakho le. Userious yini ma? Oh, nguye njengomuntu odlalayo. Hawu ma. Hamba la uyithathela iy'nqumo zakho le. Kodwa ma ngeke ngihlwane mina noMandisa. Avuyixobo nazethembe. Yini manje sengenzeni? Ngiyaje uthi wena utshela mama nobaba uthi mina ngithandana noSandile. Awane niphuza noma ngibatshela ngapha ngintela uma ngiyenza. Awuhlukane nje nendaba zami nake indaba zakho. Bana ngubhuti wakho soyijwala ukuthi nikuvikela. Uze kuthiwa ngidinga ukuvikelwa yini mina ngeke ngize ngihlukane nje noSandile. Hayi bo, awuzwa noma wesikhuza ngalo mndeni wakambamba. Bona waye bengasisho isizathu salokho. Hayi bo, ngiyakhuza njalo mina. Hayi awuhlukane nje nama ukuthola kusantonjana nje nawe uhlukane nendaba zami. Yebo mama. Ngiyaphila usakwazi nje wena usabona umuntu ukhamba nje emfuleni. Hayi angithi la ekhaya bangilokhunje sebengigada indlela abangigada ngayo ngawudlula nokuphuma. Hawu anganilesi silimo esuzethembe singikhathe nomama nobaba manje nje angisakwazi nje ukuphuma la ekhaya. Ngiyancese kodwa mhlambe kuzomela ulalela abazali bakho uhlukane nalo mfana niyeke nje ukuthandana. Hayi ngeke ngize ngilawule mina ayibona futhi nje asengikhulume nesithanda sami. Hello Bebunjani. Bengithi phela ngicela sihlangane lapha emfuleni sijwayele ukuhlanganela khona lapha ezansi mhlawumbe ngabo 5 kanje. Okay, mqedwe kwenzayo. All right. Shabu, ngiyathanda nami. Hayi bo Mandisi, ngeke iziphele kahle lento yena angizwa. Oh, ngase kuzomela uhambe nje la ekhaya ngase nawe. Angizwa nje lento noma ungangixosha. Angizwa nje kanjani noma ungasupportani. Angizwa. Hayi. Ubambo lwami nemizamo yami yophelela kuwe nemba lamaphupho wami ubambo lwami. Kwenzakalani mfethu usufika nezimpahla nje mfethu kwangichazeli kwenzeni njani? Mfethu phela uma useva ngingangixoshi ekhaya. Uxosheleni phela bakho phela. Ongixoshela ukuthi ngisangana noMandisa endlini la. Angizwa nje ukuthi ngifane naye. Ngokuthandana noMandisa nje baba akukho nje okunye bafro onabo ngaphandle nje walokhu uthandana noMandisa ngiyaxoshela ukuthandana nentombazane. Ukuthi phela mfethu imindeni yethu umndeni wasekhaya nowakaMandisa awuzwani and angazi ukuthi why.
Hey ngeke mfethu mina ngi-understand lento lokho. Makhosaza kuxoshe nje. Ufana nami bafo, nami uyangixaka mfethu ngoba phela mfethu kumele ngibe nayo mfethu intombi mfethu. Yabona? Eyangixala ntamba yakho mfethu. Kodwa mhlawumbe khona into izinto esingazazi thina ayibahlanganisa nje abengazwani. Masaza kuxoshekile. Ya nami ngicabanga nje athi ikhona into engingayazi mina kumele ngiyazi. Ngempela bafi. Kodwa bafu khulileka ngihlale wazi bafisa ekhaya nje ubula kumina bafi. Khulileka nje ayami. Hey nami ngize ngokuthemba nje bafi. Nawe uyazi vele ukuthi la ekhaya mfethu akufani nakimi na mfethu ngiyiphantela nje mfethu ayibona into leyo. Ngakhuleka bafi kuzohlaleka. Hayi relax azami. Ya. Unjani Sandile sithanda sami? Kade ngagcina. Angikho right and ngisenkingeni enkulu kakhulu mina. Hawu. Kwenze njani? Uma nami. Uma phela ekhaya ungixoshile and ungixoshile ukuthi mina ngithanda nawe. Into yenzeke nini-ke leyo? Khona namhlanje. Yo. Pho uhlala lapha? Ukhona umngane wami osangixoxisile kodwa uthe into esikhashana. Yo. Nginalo yazi iqhinga la. Khuluma ngale. Why singavele nje nathi sihambe siyithole lethi indawo esohlala kuyo? Hayi ngeke mama kulula ukusho. Soyithatha imali yokuthola leyo ndawo. Nemali ukuthi siyiphilise khona kuleyo ndawo leyo. Ikhona yazi ecebe engeza nalo mayelana nalokho. Khuluma ngilalela. Uzomela ungithumbe. Hayibo, thanda ungadlala. Ngiqinisile la, uzomela ungithumbe so that sizokwazi ukuthi sithole le mali esiyidingayo. Uyazi kanjani? Uzongithumba bese ufonela abasekhaya. Ngizoba umuntu mina otshontshiwe. Bese-ke ufonela abasekhaya ufuna imali yokuthi phela mina ngibuye ekhaya so that sothola leyo mali sami. Angazi yena lapho. Ya, kuzolunga nje soyiqhuba impilo kuzoba right. Uzobona nje nawe. Kodwa ngibona kumbono omuhle loyo. Ayikho enye indlela mama. Ayikho nami bese ngicabanga ngaqeda ayikho enye indlela. Kodwa sobona ukuthi senza kanjani. Hayi soyiphilisa nje nawe uzobona kuzoba right. Masithole nje le mali sahamba ngoba sekuphelile. Alright mama. Alright. Nkosikazi, cabanga ukuthi manje ingane esiyitshela iqiniso mayelana nalomndeni lo wakambamba. Uthi ingane singazwani kanje nawe. Hawu qinisile la kumele sibatshele. Mhlawumbe nomandisi ngiyaphela ukuthandana nalo mfana khona lapha kambamba. Yabona-ke le Mandisa iyona phela enginyanyisa ngempela. Kumele sheshe siyivimbe le nto yabo kusa-early nje. Hayi ngibona omuhle impela lo baba. Kumele sihleke sibatshele le ndaba le. Behleli bekwazi la mndeni sawulungile kangakanani. Uthi bazoyikholwa kodwa into esibatshela yona. Hayi kumele beyikholwe baba. Uma bengayikholwa phakathi komhlaba ngiyosushiye kadleni zabo. Kodwa umfana wami lo uzethemba. Ngiyamthemba mina lo mfana. Hawu ngilosi yami. Hayi ngiyamthanda mina umfana wami. Futhi yena umuntu engisambona ukuthi usahamba ngeyedwa kambe ngeminyaka engazi. Hayi. Ngiwathola kangaka ndamadoda kwenze njani? Mfethu ngifuna ungisize la. Ngikusize manje. Ngifuna ungisize la ukuthi sithumbe uMandisi. Thumba uMandisi umuntu wakho nje uMandisi uzomthumba kanjani? Ya ngiyazi ukuthi iyaxakwa nalento kodwa iqhinga leli ukuthi sikwazi ukuthi ngikwazi ukumthumba mase sikwazi ukufuna imali kubo. Ayingeke ndoda. Iqhinga elibheda kanje uzothumba uMandisi ngenxa ukuthi ngiyofuna imali laphana. Ayingeke ndoda mina ngifuni mina ukuthi ngenze izinto ezogcina sezingifakela ukukhuluma mina phezulu. Mfethu khuleka ngeke kube nalutho akekho ozolimala futhi kunjalo. Baba akekho ozolimala pho mina ngizongena kanjani nenanga lapho. Khuleka mfethu kule mali ikhona nawe imali esongezwe yona awuyidinga imali. Mfethu imali ngiyidinga impela kodwa ngeke ngikwazi mina mfethu ukwenza le nto lena mina. Mfethu awurelax mfethu awakahle. Hey ndoda mawukhuluma kanjani? Hayi kulungile ndoda sokwazi ukukusiza. Danko baba. Bantu bami, beka ifoni wena mfana manje. Hawu usahloniphi yini? Ngani zami. Yebo baba. Njengoba ngimizile nje futhi la kunolunye udaba engifisa ukunazisa lona. Udaba olufana nani baba? Muye ukuthi wena ngizaqala ukukhuluma bakwakho. Hayi ehlisa umoya nkosikazi. Hayi ngani. Bantu bami,
Niyazi ngesuthi asithelelana amanzi nomndeni wakambamba. Yebo baba. Futhi nihlezi niyibuza ukuthi kwenzakalani. Yebo, hlezi. Ya. Njengoba Hayi njani zathemba? Ngiyaphila unjani ke siphindile? Yazi bene nenkinga la. Hayibo, inkinga yami. Evethu uMandisa bamthathile bese. Hayibo, bamthathile uMandisa? Yebo nje kufika igebengu lapha endlini, zafike zamthatha zahamba naye. Hayibo bani labo? Abashonga ukuthi bafunani? Angazi obani abashonga ukuthi bafunani. Manje nje wena abekho mhlawumbe abantu abazi mhlawumbe ungabe izitha zakhe mhlawumbe. Hayi ngeke, hayi ngeke. UMandisa kumazi bengizazi. Ubengenazo nje izitha. Hayi kodwa yabona ayisobathola bona. Bazotholakala nje. Hayi ngathi ngikanjani. Yeah. Yes, ngiyobonana. Guys, ngaze nayishaba engazi sibe ngithunjwa ngempela. Hey mfana mengithi babale ngalokhipha isibhamu asidubule. Yazi Bennett ayiphelele manje. Kumele basuka la senza kanjani ke bafethu. Phela bethi ilula lento ngoba bethu usekhona uMandisa. Sokwazi phela ukuthi sifonele kaMandisa sifunele imali lesidingayo. Manje imali nathi ngizoyifuna kaMandisa. Wena Mandisa waplan ukuthi sifune imali. Eish, guys, okwamanje imali ayikakabikho ekhaya. Hawu. Into kumele siyilinde ukuthi silinde sithole lo mhlaba ukuze sizokwazi udayisa bese sithola le mali. Kanjani ke manje yabona ukuthi Bennett asahambi ngalendlela besivumelene ngayo manje. Yabona ke manje uzozalana. Relax bethu relax. Ilula lento ukuthi thina sithole umhlaba sikwazi ukudayisa imali eningi kunale bese uyithola mfethu. Mase uthola ishare yakho. Ngiyabonga baby, understand. Yabona mfethu lento kumele makuthi yenzeke ayenzeke kusheshe kube hlangana hlukana. Senze njani ke manje mase kunjeni? Mfethu relax mfethu. Angithi ngakhathi sithola umhlaba ile sothola imali eningi kunale besidinga. Mase uthola ishare yakho. Izobe sithe ukuthi xaxa. Angizwa ke bafethu. Lento mayenzeka yenzeke kusheshe kube hlangana hlukana. Khuleka mfethu, khuleka. Hayi, kulezo soyithola le mali. Sengibona mzoni, ninjani mzoni? Yeah, siyaphila. Sisuke emaphoyiseni police station sesiphuthuma sisusa ucingo lwethu. Sizwe ngathi kuyaphuthuma phela kwenze njani la? Hey maphoyisa bayithathile ingane yami. Bayithathile. Ni baba kwenzeni lokho? Into enzekile izona ngekhathi zantambama ngithi. Yeah. Ngekhathi zantambama. Hayi okay, akezwakala manga. Sizozama ngakho konke okusemandleni njengaphoyisa ukuthi ibanini siqhubeke nophenyo. Ngaba bekho baba abantu abayizitha la ekhaya bebengagcine sebethumba yena ndodakazi lo. Hayi ngabe siqamba manga detective asinazi izitha thina. Ngabe awukho umkhonde waziyo ongasidethi ekutheni sigcine siyitholile lesi lankulu ezenze wona lomkhuba mpofu. Angabe dlala ngabe kusefana ngisho umncane ulwazi ukuthi kwenza bangenela endlini bafike bamiyabula nje baphuma bahamba naye. Baphuma naye izolo. Izolo impela kuzoba nzima sayitsheni ukuthi siqhubeke nalelo phenyo. Kodwa sizozama ngakho konke kusemandleni bakuzokuthi simthole ndodakazi. Ngiyacela detective ningibone umntana nephila bandla. Yeah, bayikhuleka mama sizomthola ndodakazi. Yes. hayi nabe madoda. Yeah. Nenze show ukuthi ngiyamthola umntwana wami. Sawona into wami. Esawona. Yeah, siyaphila ngo-detective Madlala mina. Ngabe uyamazi uMandisa lo muntu engikhuluma ngaye? Yebo umngane wami detective. Oh, umngane wakho. Kuhleke. Kukhona mhlawumbe ongasisiza ngakho mayelana nokulahleka kwakhe? Akukho engangisiza ngakho ngabe ngiqamba amanga. Ukugcina kwakho kumbona ugcine nini kona ukumbona? Emini ubani mhlawumbe? Ngagcina ukumbona ne-boyfriend yakhe uSandile. Oh, hayi okay. Mhlawumbe kukhona obengagcine sekholele ekutheni i-boyfriend yakhe igcine simthumba yena uMandisa. Hayi, akukho ongamenzisa lokho. Wabe bethandana nje too much. Ebethandana. Yebo. Oh, hayi. Ngiyabonga kakhulu ntokazi ngesikhathi sakho uhambe kahle.
Ngiyabonga detective. Ngicela wenze sure ukuthi ngiyamthola umngane wami. Hayi khululeka, sizozama ngakho konke okusemandleni, ungakhathazeki nto. Hambela. Hey, lezi gula mkhuba nkosikazi ayithathi ingane yami. Angazi ngithini, uzafika ubuhlungu kabi ngosamntana wami. Sokwisa njani pho makunje? Isasithemba amaphoyisa. Amaphoyisa sithembe wona nje kwe. Ya manje ke. Hello? Yebo njani futhi? Right. Ngabe uthana ngempela indodakazi yakho? Hawu, ukhuluma ngoMandisa. Ngabe unawo yini lapho? Ngicela ngikhulumisa naye. Lalela-ke baba, imina okhulumayo la. Manenza esithi kwenzeni indodakazi yenu ngiyitholekile. Kodwa maniphikisana nesithi kwenzeni ngenzeka ngayitholi. Ngiyathembisa, singenza noma yini ukuze nibuyise indodakazi ethu iphephile. Uyakhuluma-ke manje baba. Into elizosiza ngayo-ke ilo mhlabanyana wenu. Hawu kodwa mntanami, ngeke nikwazi ukuthatha imali, ngeke sikwazi nomhlaba wokhokho bethu. Asiyifuni nje imali, sifuna nomhlaba. Ngaphandle uma uthi ngifuna ukudayisa ngendodakazi yenu ngenxa yalo mhlaba wenu ongenamsebenzi. Hawu baba, ufika bezwe nje abantu bazosinikeza imali, asisatheni imali. Maphethu ngisabhizi la. Hello. Usakhona futhi. Kulungile sokwenza yonke into njengoba uyisho nje uzothola umhlaba. Hawu baba, kanjani manje? Khululeka nkosikazi. Kumele sibanike, angeke sikwazi ukulahlekelwa ingane yethu. Lalelani, kunamaphepha ezomele nosoyini. Nizowathola kusasa. Ukuthi nizowathola kanjani nizozwa ngabo. Sicela usikhulumise noMandisi ukuze sibe nesiqiniseko sokuthi uphephile. Baba, ngicela ningisize bazongibulala laba bantu. Hawu Mandisa mntanami, khululeka sobuya nawe uphila lapho. Ungakhathazeki ndodakazi. Ngicela baba nenze lento abayifunayo ukuze ngizophuma kule ndawo. Sokwenza konke okusemandleni mntanami, ngiyakuthembisa. Yebo baba. Ningahlala phansi. Sinibone mama njani? Yebo detective Nexus. Yebo, siyaphila. Ngihamba nozawethu lana osayitsheni Mdlalose njengoba mina ubusungazi ngi-detective Madlala. Silapha ngoba sizobika udaba la waZondi uMandisi umntwana wakhona ulahlekile, bafike kubo bafike bamthola. Oh, manje kungani uzotshela mina lokho? Empilweni size kumntwana kala ekhaya okuyena yena wayigcina ukubonakala eminayo. Oh, hayi ngeke phatha usandile. Akekho sandile. Ngabe umama akazi mhlawumbe uzobuya nini? Hayi ngeke abuye detective ngoba ngamxosha leyo ngenxa yokuthi Ungixoshile ngenxa yokuthi uthandana naye uMandisa lo. yebo umuntu omthetho kunjalo. Ngabe konke lokho kwenziwa yini mama mengase silandise nje kahle? Hayi ngiyaxolisa umuntu omthetho, imibuzo yakhe angisiminingi kakhulu. Ngicela ukuthi Kanti-ke mama lana senza umsebenzi wethu thina. Senza umsebenzi wethu. Kodwa uma ukuthi uyabandakanyeka yonke lento le, thina njengabantu bomthetho sobe sesiphoqeleka ukuthi sifake amasongo ngasigonyela. ngihlanganaphi nokuthi uMandisa uthathwe ngubani? Siyabonga isikhathi sakho mama. Sipindile ngiyacela uze lapha mngane wami. Hayibo Mandisa ufunani lana? Hawu ngiyacela wonke. Hayibo Mandisa kwenzakala? Hayibo Mandisa kwenzakalani kanti uthunjiwe yini? Bengingathunjiwe la. Bekuyiplani yami noSandile. Uyazi kini bakhathaze kanjani? Khona impela lokho engikufunayo ukuthi bekhathazeke. So lesibezokwenza phela lento engiyifunayo. Konke lokhu kwenziswa imali. Khohle lokho. Ngicela usizo lakho mngani. Ukusize ngani? Awu ngiyacela ngicela ungisize. Ngicela ungihambisele ama-forms ekhaya wenze sure ukuthi awubonani nami. Hayi ngeke Mandisa, ayingeke. Inzima nje lento ongenzisa yona. Awu ngiyacela mngani wami, akekho omunye umuntu ongangenzela ngaphandle kwakho. Sesiphila iminyaka eminingi ngabe singabangani. Hayibo Mandisa uyangicabangela. Mandisa mase ngibanjwa. Kumele bawasayine lamaphepha ukuze sizokwazi sithole lo mhlaba. Siwudayise bese sithola imali. Hayibo Mandisa uyahlanya yini? Mana bese ngiyacela ngicela ungenzela ziba ngipho ngicela ngicela nasikhathi sesizosibona abantu lani. Ngicela my best friend akekho omunye umuntu ongangenzela lento ngaphandle kwakho. Ehe. Uhambe kahle ngiyacela. Wenze sure ukuthi awubona njalo. Yeah.
Hello, ngabe njani namhlanje? Yebo, sisalindile namanje ukuthi nisitshele ukuthi senze njani. Ngiyeza kuthiwa kukhona amaphoyisa akade efike lapho ezonibuza imibuzo. Ya, kunjalo akhona amaphoyisa akafika la. Yabona nje Sama, ngifonela utho ezofaka amaphoyisa. Uma ukuthi nje nifuna ukubona indodakazi ngisaphila. Kodwa kungenzeka lizifike lizokwenza umsebenzi walo. Angeke sikwazi ukuxoxa ngoba lizobona ukuthi kukhona ukushaya amanzi. Ya phela lifika iphoyisa phela nina niqambela amanga ningalitsheli lutho. Oh, hayi kulungile mfana, sokwenza njalo thina ngokuthembisa. Okay, ngizami kanje naye manje. Ngizohamba ngemva kwendlu ngifike ngaphansi kwekesi ngifike ngithathe amafomu engimele niwasayine. Hawu, niwabeke kanjani la ekhaya? Akubalulekile-ke lokho. Mase niwasayinile-ke nizobe seningithini. Hayi, sokwenza njalo ngathembisa. Manje bathini la? Bathe mase besayinile amaphepha akade Hayi khululeka ubaba uzoyenza loo nto vele uyena umuntu ohlezi nawe asuba neshoyo ngayo. Mina ngibatheni. ngiyazi uzokwenza. Ngibona ngempela ngabazi. Kahle labantu bawufunani umhlaba wethu. Indaba kusebaningi nje kanjalo. Hayi, kumele sibanike nkosikazi. Phela impilo engane ethi isengcupheni manje. Khona into engayizwa mina. Ngifuna detective afike lapha simchazele sonke isitop sikwenza kuye. Hayi ngeke nkosikazi, ngeke. Mebebulala ingane yethu sothini. Ngeke mbulala laba bayidinga le. Hey nkosikazi, awuletha amaphepha. Liphi ipeni sendweni kwenzakalani la? Ah, kwenze kulutho detective. Baba watshela amaphoyisa. Mhlawumbe asiza into sibhekene naso. Ngabe khona nini sifihlela kona? Baphoyisa akukho esimfihlela kona. Kuyoba ngcono uma kunjalo babuzona uma ukuthi akukhona esifihlela khona ngoba uze wazi ekugcineni kosuku ukuthi uma ukuthi kukhona nesifihlela khona igazi lendodakazi lokuze ezandleni zenu. Detective, abantu abathumba uMandisa abafonile abantu bafuna umhlaba la ekhaya ukuze bamdedele. Bafoneni. Zetheme mfana wami, yini oyenzayo manje? Ubazwile labantu sibatheni. Khuluye Bathi baba. asingatshela nje amaphoyisa Hayi labantu. kuzokwenza ukuthi bazoyibuyisa ingane iphile. Khululeka babuzonda sakhe isidingo sokuthi uphakamise umoya manje hle sima thina njengabantu bomthetho soqhubeka nomsebenzi wethu. Indodakazi yakho baba sizoyithola. Cela ungiboleka amaforms la. Mebonakala into encane ngisoze ngayixolela ngale. Khululeka themba thina ingane yomthetho. Kuzomela usethembe babuzonda. Ingaze bazibamba labafana. Ishaka manje. Hayibo. Uzondo khole edinga wena ke le. Hello. Hello. Yebo babuzona. Yebo bhuti, nginenkinga la. Inkinga. Sekuvele kwafika amaphoyisa la athatha amaforms la beniwathumele lapha ekhaya. Zondi ngangitheni ngamaphoyisa. Hey, ayikho into ebengizoyenza namavela ayifela kwabe isiphithiphithi agcine ehambile namaforms. Yabona inkinga futhi le. Kodwa akhona amafomu asala la. Azobe seza kwena-ke nomuntu ozobe phethe uMandisa. Into ezosiza ngathi usayina amafomu mase uthola uMandisa. Isiqiniseko salonto isho ukuthi ngizomthola uMandisa. Khululeka na uzobe khona naye lapho uzombona. Ngiyacela ukuthi nibuyise ingane yami amaforms ngizowasayina noma kunjani. Okay ke bese ngicela ukuthi ufike wedwa lapha ya. Kulomgaqo lo ngena oya sengathi uya lapha kaMfezi. Angithi uyakwazi kaMfezi? Ya ngiyakwazi. Ehena ke ngicela ukuthi ufike wedwa. Angidinge inkinga. Hayi ngeke ngisawufaka umndeni wami kulento, sengizofika nje ngihamba ngedwa. Ah okay ke. Hey, indaba yamaphoyisa ngithi ingane yami ngazifi. Hey. No, azokuthola amafomu.
Bheka mfethu. Uzondi njengoba kade fonile ubethe amafomu athathwa amaphoyisa angazi kanjani. Okay. Shuthi wena ke uthatha la amafomu uhambe noMandisa. Niye lapha kule ndlela lengena ngamfethu. Sohlangana khona noZondi. Nizomthola khona kuZondi uthe uzofika yedwa. Njengoba ngihamba noMandisa uyagoduma. Uyagoduma uMandisa phela. Ayike inkinga. Hayi asambeni. Ngizokufonela uma sengifikile. Ayikho inkinga baba. Alright. Khiwe futhi la. Asafikile manje. Uyeza, isilindele. Nawe qhamuka ube serious. Sanibonani. Yebo Zoni. Yebo. Akaphile ka baba. Uright ngane yami? Right. Ngathi namhlanje ke sesoqeda mhlanje ungihambela amaphepha ungisayinele na amaphepha. Ongokwami namhlanje kuyahlukana nawe. Ungisayinele amaphepha. Uba wena mfana. Uzodinga ungazi noma uzodinga ukuthi ungisayinele amaphepha la. Uyenziswa yini lento oyenzayo? Ngeke ngize ngikuphendule lokho ungisayinele amaphepha la ngifuna ukuhamba. Manje uright kodwa ngane yami? Uphephile la? Uphephile baba sayina amaphepha manje uyambona uright baba ungisayinele amaphepha. Uthi ayilula lento njengokucabanga. Ngayikho indlela esingenza ngayo mhlawumbe. Indlela esingenza ngayani manje? Mhlawumbe uthola imali noma sixoxisana. Ngifuna ungisayinele amaphepha baba. Angithi zonke into sesikhulumile ungisayinele amaphepha baba ngifuna ukuhamba. Abona ngizokudala ukuthi ngenze ezinye izinto engingafuni ukuthi ngizenze. Ungisayinele amaphepha ngifuna ukuhamba. Ngicela ningixolele bantu. Kusheshe baba kusheshe umuntu omdala kusheshe. Lapho ukuthi muhambise lo mhlaba. Mandisa ngenzela wena lento ngane yami. Mandisa utshela baba kasayina manje ngifuna ukuhamba mina. Yoba ngibona-ke ongokwami phelile senosala kahle. Uright kodwa ngane yami? Ngoba kulimazanga. Engabuphi ubaba wakho kade ehambile yazi. Andasho ngisho ukuthi uyaphi. Ekulezi insuku ngim-understand nje ukuthi umuntu onjani uZondi. Kodwa ngicathi uyobheka umhlaba wakhe. Hayi ngeke uze umthinte ngasemhlabeni wakhe. Hayi ngenze ukuthi uyobheka wona. Hawu Kakashi. Hayi buskazi. Bana. Kakashi. Kwenzakalani? Efisana umoya. Sengimlandile umntwana. Umlandile kanjani? Ayikho into bengizoyenza kuthi. Ayikho into obuzoyenza. Wenze njani? Hayi ngibanikile lo mhlaba kade lo. Hayi boZondi. Ngiyaxoxa le ntombazane le wena ezumhlaba. Ya bekumele ngimlande umntwana bebezombulala labo sikhotheni. Kodwa thina uyasicabangela thina uyasicabangela baba. Thula wena thula ngikhuluma nobaba wakho wena uzothula. Ehlisa umoya nkosikazi. Ehlisa umoya Zondi. Manje ngeke uyayazi ezenzayo. Wenzani uMandisa? Uyayazi umkhuba lengane Zondi. Uyilungile nje ingane. Ulunga makwenziwani umntu umhlaba wethu nxa aMandisa wena Zondi. Hayi ngigeza izandla ngawe. Ngiyakubonga baba ngiyakubonga ngigeza izandla ngawe. Thula wena. Ayipheleli la le ndaba. Uyajabula. Ehlisa umoya ngane yami. Ungamnaki. Uyajabula. Ungamnaki mama. Usibona nombambo wena. Nisibona nombambo nini? Nkosikazi, ngeke ingane phela manje. Noma ngibazi Hayi Zondi. Yeah. By his wounds we are healed. Father Omega. Sindile. Unjani Mandisa ubuye nini? Ngiyaphila ngibuye izolo. Manje abazali bakho? Phela uma nobaba bengakabatsheli lutho ngifihlakaleyo. Manje obulana nje kusho ukuthi umhlaba kini nje uthathe kanjalo. Ya phela ubaba ugcine wasayinile amaphepha wabuya nami ekhaya umhlaba kahle usubhilonga ngale koSandile kwenza ngaleli plan yethu sebesiyiplanile. Ngiyamthemba nje ukuthi uSandile.
Hawu ya ngiyamthemba hlala njani ngingamthembi siza kude kabi nalo mfana. Inkinga la ikhona ukuthi lento yakhe sifaka amaphoyisa siqala ukuba ingozi mngani wami. Ngiyazi singozi kangakanani into engifake kuyona so nje nama yikho into engizoyenza noSandile bexoshiwe ekhaya kubo yabona nje masithola lo mhlaba lo. Kodwa uyacabanga lento yonke ifaka ngisho amaphoyisa kuzomela uzame ukuthi ukhulume iqiniso. Zama ukuthi utshele nombaba wakho ongcono yabo. Hayi ngizozama ngoba athi yena umuntu nje ongathi ukungizwa kancane uma uvela boy ngolaka ngazi ngangixosha ngaqedwe nje nendaba ngazi ukuthi ngenze njani. Ngempela mngani wami kuzophumula lempilo yamango oyiphilayo. Uphumule nje uphile impilo yakho nawe kahle ave ngikukhumbula nami bese ngikukhumbula ntanala. Njani mntwana? Hey ngase ngajabula yenzeke into ethi besifuna ukuthi yenzeke. Kujabule mina sima sami. Nobaba wakho bengamthembi ukuthi uzowasayina lamaphepha lawa. Awu ubaba bengazi nje mina sizowasayina lamaphepha ave nekhepha phela nami. Ngiyabona ukuthi uyakuthanda uyiqiniso futhi. So sengezwa ngawe-ke mase udayisile umhlaba so bese nami ngizozama iplan yokuthi ngiphume lapha ekhaya sibone sisihamba kanjani. Khululeka ngicathi ngolesihlanu ungifonela yabo ngoba mhlampe ya umuntu mhlampe ngizobe sengimtholile ukuthi asidayisele ngisho ukuthi ulesihlanu ngizozishaya. Bese umtholile umuntu ozowuthenga. Ya ngasho ukuthi bese ngimtholile and uyathembisa ukuthi uzothenga lo mhlaba. Hayi-ke kwangcono ngathi izinto sesizoshesha ngale ndlela nje siyifunayo. Ya fighting nje kumele ngifonele noma isabatha kumele sibe sesaphi. Hayi alright ngizokufonela athi ngihamba ngoba vele nesikhathi sesiyahamba la. Alright. Ngiyakuthandake. Ngiyakuthanda nami ngihambe kahle-ke. Bye. Ngiyaphila ukungasho lutho. Wabukeka kunganeme nje kwenze njani? Cha angikho right. USandile akalibambi ucingo lwami kusukela ngolwesithathu lwesihlanu namhlanje. Hayibo manje nje wena nje wenza njani ngalokho? Ngiyatshela ivele iringe kanye angazi noma mfana ngiblockile yini. Ivele iringe kanye emva kwalokho bese yathula ngasola ngathi ngiblockile. Ngakubuza lo mfana. Ngakubuza wathi uyamthemba into ezothiwa ngathi ngimshawa ukucina. Yakhumbula ukhuzo. Still iringa kanye ublockile ayikho into engizoyenza. Ukubalalela abazali bakho wangaba wena ngiyayisola ngazi bengenzani ngiyayisola. Uzowenza njani uzoshaya njani? Uzowenza njani? Kuyashiya ukuthi ungazi kufana nokungaboni. Mndeni wami. Baba. Hey, angikho muhle emoyeni. Kodwa njengoba ngimize la kunemfihlo ekumele nginitshele yona. Angithi niyazi ukuthi besihlezi sinikhuza ngalomndeni lo wakambamba ukuthi ningasondelani nawo sonke lesikhathi. Ngikukhuzile nawe ngeke ngakukhuza. Ya manje ngifuna unitshela iqiniso ukuthi kungani lo mndeni lo singafuni ukuthi nisondelane nawo. Lo yamndeni lo seke wazama ukuthatha umhlaba wethu. Umhlaba? Lo mhlaba lo esesuhambisile ngoba phela sifuna ukuthola wena. Yebo baba. Kusukela kudala lo yamndeni sisakhula. Uzama ukuthi uthathe lo mhlaba lo wakozondi. Kodwa bebehluleka. Futhi bebengenza noma yini ukuthi bawuthole. Kodwa nina beningakwazi-ke lokho ngoba niyingane futhi nisakhula. Ingakho besinikhuza sonke lesikhathi. Hayi kodwa mina ngoba ngisakhona ngizozama ukulwela namhlanje. Hayi nami ngizozama mfana wami. Ngeke uhambe kanjani namhlanje. Sobathola labo abawuthathile. Na kanjani? Baba. Khona ngifisa ukugonyuluka angazi noma kuzoniphatha kabi noma ngicela kodwa ningixolele. Hayi khuluma ngane yami kwenze njani?
Baba, kahle kahle mina bengingathunjiwe. Ini? Hayi bo Mandisa uthini kumina wena? Hey. Ungathunjiwe. Bengingathunjiwe le bekuyiplani yami noSandile. Tshela ngale ngane yakho Zondi. Wemandisa wena. Tshela ngale ngane yakho Zondi. uSandile waxosha ekhaya kubo ngenxa yokuthi uthandana naye. Mangabe exosha uhlangana nakho wena umzali wena kaSandile mabe exosha umzali wakho ngempela. Ungenapho nini benizosandile lo mfana wakambamba lo engikhuluma ngaye manje. Ebekhuze njalo uMandisa ngalomfana baba. Khuluma uthi kwenze njani? So mama ke lana uSandile waxosha ekhaya kubo engazi uzoyapha ngiso umngane wakhe bengenamali engenalutho so. Wena unemali wena Mandisa. Hayi usibenginemali ngabona ukuthi ngcono engithumbu uzosothola nomhlaba Nkosi yami. Ngakukhuza Zondi. Umhlaba wethu Zondi ngakukhuza ngale ngane yakho le. Nayi ingane bo. Ungehlule mntanami ungehlule angizalanga ngabona amathumbu. Ningafuni ukusibona sindawonye manje mina. Ngoba sisuka kulo yamndeni wakambambo Mandisa. Usho ukuthi umhlaba wethu uzobamba manje. Udayisa umhlaba wethu kombambo. Uyabona into enzile manje. Uyabona into enzile. Bawuthathile lapha umndeni umhlaba wethu manje. Ufuni kwami lo. Umhlaba wethu uhambile manje. Kuzomela ungiphumele la ekhaya. Ayihamba Mandisa mfethu. Hamba mfethu. Kuzomela ungiphumele la ekhaya. Ule Mandisa uyanyanyisa ntombazana uyanyanyisa. Unikela umhlaba wethu. Phuma. Hamba la ekhaya. Ungaphindi ukubeka umhlaba. Ulala. Ufuna lapho Sandile ubekwa yini ngoba ngakuxosha la? Ngisawubona lo. Sawubona nani ngithi ngakuxosha la ufunani? Mabe ngicela ukuthi ezoxabana sibe eceleni ngiphethe indaba ebalekile la. Ezani lezo indaba ebalekile? Ma kunomhlaba engikwazi ukuthola manje bengicela ukuthi ngisize ukuze ngikwazi ukudayisa. Umhlaba wani lo mfana? Umhlaba wakaZondi. Hawu Sandile uthole kanjani lo mhlaba mntanami yazi ukuthi abantu bakwaZondi ibona benza ukuthi ubaba wakho abulawe. Ubaba lo mhlaba. Yebo mntanami. Masoma lesikhathi ungitshela lokho. Bengingakwazi ukutshela lokho Sandile mntanami usamncane. Bengilinda ukuthi ukhule ukuze uyazi yonke indaba ukuthi kwenzakalani. Ingakho ngingafuni ukuthanda nale ntombazane yakwaZondi. Uthole kanjani umhlaba mntanami? Ma kusabalekile lokho. Sekumele sithole indlela ukuthi sokudayiseke manje. Asikwazi ukudayisa lo mhlaba mntanami. Awukanjani? Umhlaba lo owethu. Umuntu kumele athole imali yakhe nje ma. Lalela mntanami lo muntu loyo ngizokwazi ukuthi ngithathe le mali yami yama savings okungcono ngimnike kuyona. Ngeke sikwazi ukudayisa lo mhlaba ususebenze kakhulu ukuthi sithole lo mhlaba. Oh hayi. Mawusho kanjalo ma yikhinkinga. Okay, umuntu obosebenzisana naye uthi ufuna malini? Anginayisho kodwa angiboni ukuthi kuzobe imali engakuhlula leyo. Kulungile mntanami ngizosebenzisa le yami imali simnike uzosho lo nani alifunayo simnike. Lo mhlaba lo sekowethu asisawudedeli sithole kanzima. Wazi wasebenza wasibambela izigebengu kuninzi ubaba wakho washona mntanami ebulawela wona lo mhlaba. Wena kungasazi isitori ngoba ubusayingane bengekwazi ukutshela lokho mntanami. Usukhulile manje sekufanele ulazi iqiniso. Kwale ntombazane kumele uhlukane nayo Sandile mntanami ungaphindi ubuyele kule ntombazane ngizwe ukuthi ngithini. Mageza ngalapha manje seyana. Hey wazi wasebenza weSandile. Hey usukhulile yabona. Hey hawu ngiyakuthanda mntanami yezo. Wazongijabulisa. Ngoba umhlaba usongathini hayi. Ngicabanga bonke sisebenza. Wayithola le gebengu zakwaZondi. Yebo. La ukhuluma noZethembe Zondi. Yebo detective la ngizobeka udaba lukanje la. uMandisa bengathunjiwe uMandisa. Yebo bengathunjiwe uhambe nesoka lakhe leli uSandile. Wahamba nalo wafika lapha wakha itulo lokuthi bathumela amaphepha la ekhaya ukuthi asayine khona kuzodayisa umhlaba. Yebo iza phela ngikutshele detective. Into eyenzekile ubaba wanihambela emumva. Yebo wanihambela emumva
Thatha amaphepha esibili wahamba wawasayina ngoba lawo okuqala naseniseni walandile. Wathatha lawa amanye wahamba wawasayina kabusha. Kahle kahle indawo idayise ngokungekho emthethweni ngoba nazo sihambele ngemuva siwumndeni. Busho kahle kahle uMandisi okhande yonke leli cebo leli. Ngicela nje ukuthi niphuthume ngempela nje lolu daba lolu serious. And indawo ehambile nje manje ngoba sewasayinela amaphepha akusekho ukubuyela emuva. Ngajabula kakhulu. Uzathemba baba azokhuluma ekhuluma nefoni la ngimazi ushone ngakethu. Hayi hlamusa entombini zakho. Baba bacela ningixolela kukho. Ufunani wena? Ungumele wami. Wamandisi ungumele wami. Uyayazi into oyenzile manje usingakanani? Phinde kwenzeke. Sesilahlekelwe umhlaba wonke. Wabozoli. Baphoyisa. Wena soxoxa nawe masiqeda la. Namhlanje wenze njani baba? Umqhamuko womthetho nje ukusho mama, ufanele uphunto la ekhaya. Usengitshene konke ngokwenzakalile kuzomela ngizolanda usisi. Mina Mandisi umlandelani manje umntana kwesenzo sokuthi wenze ifraud wakhohlisa umthetho. Zakhadi. Nazo. Ngiyaxolisa ngiphinde. Mthathe owakho baphoyisa. Ngiyaxolisa. Akwazi ingane yami. Mthathe baphoyisa wakho. Phoyisa. Ngixolele phela. Ngixolele. Zofika Mandisi ngizokulalela. Nangilomfazi wabantu. Hawu sawubona baMaZulu. Ya mambamba. Kunjani Ntokazi ngakutshela ukuthi umhlaba uzogcina kuthina. Anginandaba nomhlaba, anginandaba nomhlaba. Wena wabulala indoda mambambo. Mambambo wabulala indoda, unandoda. Nginomuzi wami, nginendoda yami mina. Anginandaba nomhlaba mina. Nginendoda yami nginomuzi wami. Sesingeke sinikise ngomhlaba. Awusala ngizele. Uyawazi uzekhonde kahle wena. Awumazi umfana wami, awumazi umfana wami wena, awumazi umfana wami. Uyahamba uyegoda ukuthengisa umfana wami uthubani. Anginandaba bokusazilile uzilela indoda. Awuzalanga. Hayi wabona mambamba nginyanya. Wabona amathumbu Ntokazi.